ubhuti omdala inqununu esiphethe lapha ekhaya uMacingwane inyanda yemkhonto sizothi ma kukhona ekufanele sikufunde lapha kukhona izingane zentethelelo ziyasebenza anozelekelela bafowethu emathempelini ziyasebenza ezinye ayisebenzi kumlungu ziyazabalaza nje zimemezane zenza umsebenzi wonyaza ayibonga Nkosi la eIsrand ube yedwa umntwana obebhaquza nje yedwa nje abathi usenzeni wakaKhumalo ngicabanga ukuthi usabathe Sukumane ngona guqe esimemeza la guqe maye khona senzeni Khumalo Usukumela ngibona ufaka amazozo ayibonga Nkosi ungusihlalo wentethelelo eIsrand amen bese kuba khona isekela lakhe lokho abayibathi i-deputy chairperson ubuyisile Sibiya eNazaretha Temple amen bese bakhona unobhala general secretary wakhe okuthiwa uNonhlanhla Mahlangu eMseni Temple ezonke bese bakhona isekela likanobhala deputy secretary unikiwe Nisi siyanemukela Temple bese bakhona umgcini mafa treasury uzama Mkhwanazi ekwenameni Temple bese bakhona udeputy wakhe noma isekela lakhe ubusisiwe Nkosi Sukumane Temple bese bakhona umxhumanisi organizer okuthiwa uNeli wakadunga Mwelase Mazibuko yazi ukuthi abasangizwa but angithi ngithopa kahle ngoba abamhle ngakhona uMathonsi loyo awuskini uNeli Mathonsi endlele Temple awuskini sa bese kuba khona isekela lakhe organizer uNonyaniso Qhiya wase Zamokwakhe Temple amen i-executive ke yase-Israel yentethelelo okuzothi nabe memezana basabela abantu bese behlangana basho ukuthi intethelelo kufanele yenze njani bese bashumayela nibalekela bakhona bashumayela libhaliwe nani ningabi nesikhwele madoda isikhwele sabula laqhumisele ngoba libona inkomo enkulu namhlanje igame labo nabo haleluya nani nihlala nibizwa namhlanje kubizwa bona ayibonga Nkosi nibasize emathempelini bashumayele labantwana bayasebenza bakhe itoilet elingakaze libe khona elingakabi khona ekuthuthukeni balakhile kodwa basuke benza into yodwa base bazivimba bengifuna ukulungisa nami ngiliset ke ngilihlale ngaphezulu base bedaya kungena amadoda kungena abesifazane kunetiyeke la ayibonga Nkosi siyabonga kakhulu sicela ukubuyisela ngokusheshsha manje kubaba Mshumayeli uSokhaya amen